Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha, isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane, senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova maNazaretha nezizukulwana zenu, aye ngokuba awemsa awakhe. Sijaphila, zingenakusholo ngokuba Isiqalo somthandazo weSabatha. Bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba, sesingene ekuhlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ngubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba. Ekuqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke, mdumiseni odumisekayo. Mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane, mgcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayikwamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Ngiyanincenga zizukulwane ngegama likaJehova iNkosi, gcinani imithetho kaJehova. UJehova ungumalusi wami, angoswelwa mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo, angiholele endleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, ngikwesaba kubi, ngokuba isihlangu saJehova sangivikela ngenxa yomsa wakhe. Yena wendlala isithebe somusa wakhe ebusweni bami, wangijabulisa phambi kwesitha zami. Wagcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami yachichima. Impela kuhle nomusa akakungilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi kumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina akuvuse ngayo ebuthongweni obewulele ngenalwazi lokuthi uzobuye uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngokaJehova. Umkhonze ngokumthanda, noma uhamba endleleni mkhonze, ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini, mkhonze. Bandla elihle elithobekile nelihloniphekayo kaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokusithoba kwethu. Amen. Ekusihawukeleni kaJehova kodukweni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba owasidalayo, akekho nomama osincelisileyo, nguJehova kuphela. Wasibuyisela kuye kodukweni kwethu emthethweni wakhe ngalawo mazwi eSabatha. Isabatha namhla abantu nonke nina nimesaba uJehova, nina nabantwana benu gcinani umthetho weSabatha, ngokuba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina iSabatha. Mina ngiyanincenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova, ningazenzi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova, gcinani iSabatha likaJehova, lingumkhosi kaJehova ingcwele. Ningabi njengokhokho benu, okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo. uJehova wazi wabajezisa kanje, namhla sesithwele izono zabo. Gcinani-ke iSabatha likaJehova. Lalelani izwi likaJehova. Ulalela izwi likaJehova kuhle, ulalele ulenze, ungalaleli nje ungenzi. Gcinani-ke iSabatha likaJehova. Isihlabelelo. Oh, nganu Jehova ngokuba Isifundo. Ungasebenzi umsebenzi ngalo. Uma usebenza umsebenzi ngalo uyalithuka iSabatha likaJehova. Lo ungumthetho wokuthi uyakusebenza izinsuku ezisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lungumkhosi kaJehova oyingcwele, olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabaligcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina iSabatha. Ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina iSabatha, akababheki ngamehlo akhe, ngoba bheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe, kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina iSabatha ngokufaneleyo, abahlolisisa ukuthi luphi na usuku olwamiswa uNkulunkulu ngeqiniso lweSabatha. Isihlabelelo. Kodumo nokubonga kwakhe, ngoba amisa wakhe. Isifundo. uNkulunkulu akakunika wena ndoda inhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo, ukuze isono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise, ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma ke wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho, isono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo, igazi lesono sokweyisa kwayo abazali bayo lobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akakunike wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamqhubekisi umakhelwane wakho entweni yakhe. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiganele omunye umuntu, ongayibheki nokuyibheka, isona esibi leso. Lalela kahle ndodana yami, hlonipha uyihlo nonyoko, kwandisa izinsuku zokuphila kwakho emhlabeni. Yilokhu kungasekho ixhege emzini wakho nifa nibancane, ngokuba nigcina umthetho uthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi asizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola, kuyisiqalekiso lokho. Ndoda, hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho, yeneliswa ukumthanda umkakho, ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakhe, ungamfiseli okubi umakhelwane wakho emzini wakhe. Ngacabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu, isono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa, uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakho ingazoni. Wena ke ndodakazi, lalela isifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho, uyokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyakubusiswa ekuganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyakubusiswa. Nilalele kahle ke ndlu kwasenza ngakhona, ningazenzi buthuntu izindlebe zenu nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Nibolalela kahle kwabuya kwezulu kaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphume emazweni onke aphansi kwezulu, nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasekuphakameni. Akakuyamukela uma ningalaleli ukugcina usuku lwesabatha. Udumo malube kuye wenza izulu nomhlaba. Amen. Makube njalo. Ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingana echithekileyo, ayibuthe ekuchithekeni kwayo. Amen. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu, kwamukele ukuthandaza kwethu, kungabi ngokusho kwethu, kube ngokusho kwakho. Makube njalo. Amen. Isihlabelelo. Azula ehlane nasezintabeni, ingokuba Amen. Bandla lenkosi, masiguqe sithandaze. Amen.